Ngicela ubingelele abalaleli boKhozi FM. Namubi kamnandi udala uma emubele mina. Awusho kanjena. Nina nihlushwe yini? Yena eh mubi vele. Hayi cha, yena no, Ubuhlungwana. ngithanda isimilo. Yebo, ukhuthele futhi. Bafowethu, siyabingelela emakhaya, uMthandeni SK lo. Umshovu enkani kwaba nenkani, indlaba ephika amambatha sebesula amadevana. UMthandeni SK ke, igcokama elisha, umnikazi ke weParis, umnikazi weGushi lami. Namhlanje sihleli lapha nomama wethu omuhle. Kamnandi. Isipatsha sikamama, uLady D. Ninjani mani, niyaphila? Ngiyaphila, ngiyabonga. Siyincomo. Into yakho vele ine fashion nje phakathi. Angizizwile iGushi. Bese uyothenga eParis. Yebo. Ubusu uyigcokama. Yebo. Sewusunika into edidayo. Ya, ngoba nje eParis sibonile ukuthi kude kakhulu, ngcono siye eSandton manje. Kuyafikeka nje impela. R500 uma usuka la eThekwini uye eGoli. Ugibele. Yebo, awugibela itekisi. Yabona. Njengoba nje amaSAMA uzobizwa estage sekunjena, abagibela abagibele. Yebo. Usho kanje? Yebo, kumaSAMA, hey, inkulu indaba, wathinta indaba yamaSAMA, wangithinta eqolo. Hey, Ngicela ukukhipha nanti ipheshana lapha ngiphethe Khipha. ngiphethe iphesha Khipha Mthandeni, khipha gcokama. Ngiphethe ipheshana njengogogo lapha. Angijwayelanga lento yokukhankasa, kodwa hayi, ngizokhankasa-ke manje. Kade ngikhankasa-ke manje. Semahlutha ukhipha ngemabeleni kodwa lona. Ngilikhiphe esibeleni. Uyavota laphana kumaSAMA laphana. Nginominathiwe lapha ngeParis. KumaSAMA, ngicabanga ukuthi iyo indondo enkulu ke lena ke lapha eAfrika. Ngicabanga ukuthi othanda noma ofisa ukubona iParis iachieve kakhulu, ngizocela ukuthi angivotela SMS athi R R R lo werama. Ngiyabona, ngiyabona. R Y. U Y lo ayo, uyabo, R Y 10. Bese thumela kule nombolo ke ethi ke 33 485. 485. Athumele kule nombolo ethi SMS leyo. SMS leyo. Uyabona nje, uma uthi RY 10 bese uthumela khona manje nje, umuntu akhiphe ifoni ebambe ngesandla, bhala R5 lapha, na R5 lapha, mfowethu. Siyavota manje ya, emarenkeni. Kwamanje nje. Emarenkeni, kuphi Akube kuphi njalo. emakhaya, ogogo, ngicela ukuthi unikeze abazukulu, gogo, bevote, kuvotelwa uMthandeni lapha, ingoma esemlandweni, iParis. Uyabona ukuthi abathanda ogogo. Nabo bayakuthanda. Nabantu abasha bayakuthanda. Uthandwa ubani ongathandi? Imbangi. Uyazi ngathola isimanga. Uyazi ngathola isimanga ukuthi emhlabeni nje, awulipheshana lami ngilibeke la. Beka la. Emhlabeni nje ngidalwe ngendlela ethe ukuhluka mina. Ngithanda ogogo. Amakhehla ayangiwathanda, ngithanda abelu, ngithanda abelungu. Ayangihlekisa athi upopayi. Ngithanda abelungu, ngithanda izalukazi. Ngisho ngiyifice ihleli, ngifika ngishele. Uyabona? Bese ngishiya unemenite ngidlula. Ngithanda izalukazi nezingane ezincane, yabo. Usho kanje. Ingane ezincane. Ngangithi ingane mhlawumbe ngeke ngibe nazo. Ngangithi ngeke ngibe nayo inzalo ngoba kuthiwa umuntu othanda kakhulu abantwana abatholi. Kanti ke Esangabhekona phansi konyawo kubukwa amehlo nje yethu. Bathi hayi, yethu ke leyo, abaye phansi konyawo. Ngibambe eswini khona khona Hayi khona wena. Ubhozo vele uvele eswini, ube yikhubuthi mayisidlala bese ngithi ayiwo lo wami lona. Uthini wena? Ithi ifika nje vele kade ngayibona. Isigcwayi incwadi. Imisa ubhozo eswini ngithe. Yebo. Itsokama, igcokama elisha. Usho zingaki nje? Awuzazi. Ngene. Ingane. Oh, boy. Sazobala. Into boy or girl? Oh, boy or girl. Oh. Yebo. Uthola konke. Yebo. Manje na indaba umubi kamnandi uMthandeni uSK uSminoff, le ngoma lena ungichazelile, wangichazela, wangitshela. Kodwa khona le enye ebhalwe la kumaSAMA engiyibonile. Kuthiwa awuthi ngiyibone enye okhethwa, ngoba awukhethwanga endaweni eyodwa. Ikhona ne best ma, i best maskandi. Manje i best maskandi, inkinga ngazalwa ngiyiyo, ngivele ngu best maskandi manje, angikwazi ukuyikhankasela, uyabona. Izoyiwinela nje ngendlela yayo ngoba vele ngi best maskandi wami now, ngoba sikhuluma, uyabo. Vele ngu best nje, uyabo. So esigxile kuyona kakhulu ile Yazi yeso ngiyathanda ukuba serious kodwa but ile ilena ile ilena ke bamlady D, ilena esivotela sithi RY10. Angifuni ukuthi ngithi bese ngithi 2 ngoba bazotshela abantu ukuthi ngisho 2. Ngithi sithumele. i-SMS kule nombolo ke manje ethi 33485, uyabona? Ngiyaqala futhi kwenza lento. Bangadideki, Leli phepha bangadideki. leli kade, leli phepha ngiba ngilifake lapha nje, angifuni ukugeja, uyabo? RY 10, angithi? Yebo, RY. 33485. Uqedile-ke lapho 9 nabe neParis. Yebo, uthumele indaba nje ineParis, i-song of the year. Ngicela siyenze sisheshisa lento ukuze sikwazi ukudlula kule chapter Manje yeParis. njengoba u-live lapho, akubonakala kusheshe lapha, akubonakala ukuthi abantu sebevele baphethe, bavele ba-SMS. Akababhala asho ukuthi ngiphezu Ah, kwayo, bale- ngiphezu kwayo, ngiphezu kwayo, ngiphezu kwayo. Bathini? Bathi bathi vuka nsizwa, bathi vuka nsizwa, ungenze njalo. Ehe. Oh. Neish, bathi vuka, bathi vuka ungibulale egwalandini. Buka dade umlandeli. Yeah. Sekusho yena kuqala. Bathi vuka, cha. Amakhotha ngqoko yini? Amakhotha ngqoko. Lethi izoyiphuma, izoyihambela nje, ihambela. No, amakhotha ngqoko kwakuyisihloko se-album le engigcina ukuba nayo last year. Amakhotha ngqoko nje, ngathi nje abantu abahloniphayo, abafowethu nje abahlonipha, abantu abalungile. Lapho lapha. Yebo. Aba isheshe lengwane. Yebo, ikhotha, ikhotha, yebo, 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 umuntu nje ohloniphayo, umuntu owenza noma yini, uyabona, owenza noma yini. Uthi Yabo, for ukujabulisa omunye umuntu, uyabo, umuntu owenza noma yini nje. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Uyabona, ikhotha ngqoko ke leyo, yebo. Asiqhube, yazi, so lesiyiphindile, ngifuna baze baqale impela bavote. Kucaca ukuthi hayi, bayakuzwa ukuthi uthini. Siyavota bo. Eyi, uyabona, ngiyaqala, yabona, ngifuna ukuyijwayela lento yele yokukhankasa ngoba sekuningi kuseza no song of the year bakhona lapha ngithokozini. Hayi, awume wena. Hayi, umuntu usazovela, Hayi, suka. Yeah, ngashiya iplatinum Ake la. ube ngqoko nje kanye, uyazi. Yazi. Uphathe Yazi. kahle. Yazi, ngashiya iplatinum yami lapha. Hayi, suka. Bahlonishwa iphi? Hamba la, yazi.